Ngeke ukwazi ukufika uzwisisa icijile bese ungishiya kanjalo. Never. Mayefana ngikhulume kanje. Kuhle ngoba uyazi ukuthi ngiyakodwa. Umnandi ngoba uyazi. Namhlanje uthi umususuthi bese uyahamba uthatha lento yakho leli yakhe nesiyezi wabe uyochishaka kwenye indawo. No. Uqale nini kuzuthi nesiyezi Hayi phela. Mazi kanjani ba? Umuntu sibambisene naye ngokwempilo nje. Siyaphilisana siyasizana nje empilweni. Oh. Chaza ukuthi ane nomsiza kanjani chaza nje. Angikwazi ukuchazela u-TV ukuthi kusiza kanjani. Hawu kanjani Ibela nje angazi kufika kanjani. kahle menzi. Kahle menzi mina lona. Bizwe imina lokubizelana. Manje kodwa ungenze nje. Bafaka umudla yini ngathi ungamudla? Angazi ngimudla. Awazi umudla? Uyangiphika manje. Uyangiphika. Imina lona. Noma ungiboni. Awushayi 3 yini? Ngithi 12. Imina lona. Imina uyangibona nje nawe. Mfethu kade indaba manje ufihla ukudla kwakho mfethu angithi wena kade umnqomuthi uyakwazi ukudla lokho wena okwazi ukudla pho wena okwaziyo.